Kucelwa amalungu omkhonto wesizwe ukuthi ezame ukuvikela uPresident Jacob Zuma manje kakhulu kunakuqala ngoba ba-understand ukuthi kungani uMalema elokelwisana naye ngoba phela uZuma akazamenzela lutho uMalema abantu ababesebenza noMalema bakhethe ukuthi bayosebenzisana noJacob Zuma. Ma-MK niyaphila? Hayi nathi siyaphila. Yabona-ke manje sibhekene-ke nale ndlela yokuthi-ke manje uNcamalala kufanele simvikele kakhulu kunasekuqaleni futhi simvikele ngakho konke esinakho. UZuma useneqembu, usewumholi welinye iqembu. UZuma akasuye umholi weSouth Africa. UZuma akekho ngisho ePhalamende. Kodwa laba abafana laba abanjengoMalema nabo bonke abantu abayibona benamandla okuxhaphaza uZuma. Bafowethu ayifike ekugcineni manje lento. Yabona-ke manje ayiphele. Ngoba siyalazi iqiniso lokuthi if ungathiwa uZuma kasekho nje kuyipolitiki kuphelile. Thina ningi labantu abamnyama abangavumelani nanoma nayini. Siyobe singasenayo umuntu esiyokhalela kuwe noma esiyocasha ngaphansi kwakhe. UZuma nje ukhonela nje ukuthi thina esingabantu abamnyama esingakholwa noma yini eshiwoyo futhi esikwazi ukubona mase kunezinto ezingahambi wrong ube khona izinto esifisa ukuzenza ngalokho. Yingakho sicashe ngaphansi kaMsholozi usinikezile lelo thuba. If ubenganqamula uZuma ukuthi angabibikho kusho ukuthi sobe sele sodwa thina ngoba uMalema bafune ukutshenwa abayiboni futhi benza wrong. Abayiboni ukuthi qhala abaphaphalazile bahlezi beyizindlavini benza ngeindlela zabo. So thina abanye bethu asihambisana nento ezinjalo. Njengamanje uMalema ubhizi udelelana noZuma ngokungenazathu. UZuma akaza amenze lutho uMalema kodwa abantu abebesebenza noMalema abakhethe ukuyosebenza noZuma and uMalema ubona kuyinto elula ukuthi adelele uZuma. Asikaze simuzwe thina nangelilodwa uZuma ethatha imic emdelela uMalema. Lokho asikaze sikuzwe. Kodwa manje uMalema yena uyibone ne-right yokuthi engakhuluma noma ngayini ngoZuma. So ngithi-ke ma-MK kuzofanele siqale manje sikubeke kucaca ukuthi even kwala eKZN uma uMalema eqhubha kanje sizolwisana ne-EFF yakhe day in and day out ukuthi iphele nje nyala eKZN. Kwazeke nje ukuthi asina EFF la eKZN. Umuntu wesikibhe esibomvu ayithole nenkinga ngoba ngiyabona uMalema lento yakhe uyisa lapho ngoba uhlulwa ukuyibona yena ukuthi uyaflopa njengamanje udelela uNdlonzi. Uma uNdlonzi esehamba mhlambe kuyi-MK let's say uya kuyi-MK still futhi uMalema uzoblame uZuma while yena edelela abantu asebenza nabo. So ngeke-ke sivume lento sikhathele umuntu oxhaphaza uNcamalala sikhathele futhi umuntu odelelana nomuzi kaNcamalala. Uma inhlula ipolitiki Malema iyekeni angeke sikwazi lokusabukela nina nicwanekana noNcamalala ngisho engenzeni lutho kini. Noma iyaphela leyo nto wena uyakwazi ukukhuluma makuziwa kuZuma kodwa kuRamaphosa nje ufana nento nje isithingithingi. So no ngeke-ke sikuvumele nathi Malema ukuthi uzogibela ekhanda likaZuma. Nina abantu abasupport i-EFF uma nisupporta le ndlela yokwenza kaMalema noma yokukhuluma yazini into eyi-1 ukuthi uMalema undonsela amanzi ngomsele and ubeka iy'mpilo zenu engcupheni. Ipolitiki yamanje ibisene-peace kungekho abantu ababulananayo kungekho nje izinto esizwayo ezimbi. Kodwa uMalema ngalo mlomo wakhe uzoyiphehla yonke lento iphinde iqale phansi. Mukhuzeni bantu be-EFF uMalema. Uyenza inhlangano yenu ibukeke ngazi ukuthi useyinhlanyeni. Akekho umuntu okwazi ukukhuza ukuthi cha lokho ake singakwenzi. Inhlangano yethu iyalimala makanje. Akekho wenza leyo. Noma niyamsaba uMalema nidanselana nesiginci sakhe for what ngoba lento ayenzayo ngeke iziphumelele kuyacaca. Miyekeni azenzele yedwa lento ngoba uzothatha impilo zena ayibeke engcupheni bese kulimala nini. Sesikhathele singabantu be-MK abantu abadelela uZuma ngokungenazathu. If ukhuluma ngepolitiki mhlawumbe ngoZuma nepolitiki siyezwa kodwa mawuzomdelela nje personally angeke sivume leyo. Lo baba uwumholi wethu and uwumuntu esithembele kuye nesaziyo ukuthi izinto asifundisa zona zizosenza sihlakaniphe sikwazi ukulwela okufanelekile phambilini. So uMalema uma uzazi wena ukuthi uyindlavini ngakini noma uyinsizwa ngakini udelela abantu abadala kube kanjalo musa ukufaka izimpilo zabantu abakulandelayo engcupheni.